Angikubingelele ngiphinde ngikwamukele ohlelweni ikhumbule ekhaya ngiyintokazi kaGhayilisiwe Mbukele. Kunesikolo somqondo esifundisa ukuthi impumelelo yomuntu awuyikali ngokuthi unemali nokuthi udume kangakanani, kodwa ngokuthi uyawenza yini umehluko kwabanye abantu. Njengoba kusihlwa sihlangana nabantu abazama ukwenza umehluko emndenini yabo, ngithanda ukukubingelela ngale mibuzo. Yini ekwenza uhluke futhi yini umehluko owenzayo emndenini wakho nasezimpilweni zabanye abantu? Namazibedla indaba esiphathele zona kusihlwa. Uyangazi mina Lord angazi emqondo wakho wena ukuthi ucabanga ngantoni wena ukuthi lapha engikhona ngidlala ngicokana uyazi mina bengimzonda mina ngazi angilahle ingane nasi ingane zami zonke. Afuthi sorry kubantwana bakho. Hayi utangifuthi sorry. Khuluma nabo namba icangwa uyabathanda abantwana bakho. Why ungaqolisa ukuba uthi ucela uxolo? Phakamba hakho uxolise John. Dit vra verskoning vir die kinders. Dit alles wat gebeur het. Nakuba akhuliswa kahle ngutata wabo kamama wakhe uMulifa Khutla Tumane waseZerust Northwest, uzizwa engumuntu olahlekile empilweni yakhe njengoba nakhe ngamazi baba wakhe omzalayo asihlangane naye Mbukele sizizwele udaba lwakhe kabanzi. Lina lami ke Mulifa Khutla Tumane ke tswakele mo Zerust mo motseng o bidiwang Borakallo. Tlogeletse khumbule ekhaya gore inthuse go batla papaka o ke sa moitse o eleng Mike Mthethwa o ke iseng ke mmone since ke a tsalwa. The reason why ke batla papaka ke batla go ikitse as ngwana mosimane gore ke tswa kae, ke itse setso sa go papaka, ke se ka itse family ya mama ka fela. And then go ya ka mama ka a ntlhalosetsa gore o kopane le papaka ba kopanetse go Pick n Pay. And then mama ka na bereka mo kitchen e le domestic worker, papaka ka bodulo na nna go voka. And then mama ka nna mo vetpoji mara papaka ene ka bodulo o tswa go KZN. And then papaka ke ga fitla a tsa transfer mona sebetsa teng mo Pick n Pay a ya go Midrand. Go ya ka bona ga ba ntlhalosetsa ba mpolela gore papaka ke motho le gore o laetse pele ka tsama gore o tsa transfer ne le ka 2001 ne ba mmona. Nna ke go le ke sa itse papaka from go tloga ko bonyeneng baka up until jare fitileng ya 2023 ka boma November. Ke simolotse go itse gore ntato o nangetse mama o ne ke thakere ke papaka a se papaka wa nnete because of ke ile ka nna le toro ke lora mosadi mogolo a mpolelela gore ke tse mo bathong ba nne mama a kanyetse go teng. And then kganyeo ke a tlhalosetsa mama ka gore ke lorile so. And then mama ka a ba mpolelela gore ntato o nangetse le ene ga se papa kwa madi. And then ba mpoleletse gore papa ka e ne le mo profeta like ke tseng ka re ke mo profete o ile a pholosa bophelo ba ga ankele wa ka o nna ntšhela gore a ke le a mo thusa go montsha like sejelo mo mpeng ka mashi. Ya ka ke tlo go tswa mo ke tsa leto le go batla papaka a ke tsore mo ke tlo ya teng a ke tlo mo kereya a sampa phela a ba tlo go nkamogela as ngwana bone like a ke tsore ke tlo mo kera le teng because of gona dipotso tse ka tlo go mmotsa tsone tse di ka re bonke na le one fela. Uhambo lwethu noMulifa Khutla ukuyofuna ubaba wakhe luzothatha amahora angaphezulu kwayishagalolunye njengoba sisuke eZerust eNorthwest silibhekiswe komkhulu kwaNongoma kwaZulu Natal okuyilapho sithole khona umkhondo kubaba wakhe. Nantso ke batla mo paka fela ke batla fela go like go motsa dipotso gore why go tsena go kana gore a mpatla go ke teng.
gore gape gore ke matsapa a feng a e leng gore wa tseye le gore a mpatle wa itse gore ke godile yang. Jaaka ke le mo letong le go batlana le papaka go dilo di le dintsi tse le mo tlhogong yaka ke itumetse gape ebile gape ke tshogile ka gonne ga ke itse gore ke tlo go fitlhelang ko pele ga ke tlo mo kry-a phela a o tlo go nkamogela sentle. Se ke se batlang go papaka ke batla go mitse fela gore o tswa ko kae ke itse le setso sa gage le family ya gage kaofela even if ga ke kry-e ene ka namana nka se itumele mare ke tlabe ke itumetse gore at least ke kry-ile family ya gage bo ausi wa gage maybe bana ba gage ba ke tla phedisana le bone ga nako e ntse e tsamaya. Gogo. Sanibona mama. Yebo njani? Ngiyaphila. Siyaphila. Igama lami uMfakgotla. Mpumalanga Zerust. Yeah. Ngihamba ngifuna kwa Mike Mthetho. Angazi ukuthi ngisendaweni e-right. Ikwamthetho la ekhaya. Oh la Mthetho. Sendaweni e-right. Okay. Singangena. Bese sengishilo igama lami uMfakgotla. Ngiqhamuka eZerust. Ngihamba ngifuna ubaba wami uMike Mthetho. Okay. Ubehlala eGauteng. Asebenza Pick n Pay kuma butchery. Ukucasha ubehlala evuka eKagiso. Into futhi engiyaziyo futhi untshela ukuthi ubaba wami beyinyanga. Ube walapha umalume wami ngobisi ngesikhathi lesi bamhlisile, so angazi ukuthi ngisendaweni e-right or kanjani. Ya usendaweni e-right. Umuntu okhuluma ngaye uMike Mthetho ngiyamazi, kusekhaya la kukaMthetho. Uke wasebenza eGoli eButcher njengoba usho. Ukuphi wena uMike? Nangeduze kwami. Sawubona baba. Yebo sawubona ndoda. Uyangazi mina? Ya ngiyakwazi nje usemncanyana no 2 years. Funa ungitshele ukuthi le story sokuthi kwenzekeni ukuthi wena nomama wami lituke kanje. Angithi umama wakho waseZerust, mina ngwaKwaNongoma. Naye wayeZerust nami ngaya kwaNongoma sangaphinda sabonana. So mawulana wena emqondo wakho wena ukuthi ucabanga ngantoni wena ukuthi lapha engikhona ngidlala ngicokala. Bengiya esikolweni ngene isihlangu. Imvuleni ngethaba phansi ngihamba nginyawo mina. Umama wakho ayengakutshela ukuthi ubaba wakho uphi? Akazange mama antshele. Yazi le stories ngathi siyantida kancane. Mina ngiyazi ukuthi wena usuke lapha eGoli bathi uthathe i-transfer uya eMidrand. Uyabona mina bengisebenza ngama Pick n Pay wonke, hayi ngePick n Pay eyodwa. So bengingenayo indawo esteli nje ukuthi usebenza la. Nalapha eVetpol ngisebenza ngesikhathi eside, ngasebenza u3 years. Ngamuvela Fourways. Suka lapho ngaye Westernary. Kwafika isikhathi sokuthi ngipheshini ngibuye ngenze ekhaya. So uyabona ukuthi asazani. Bese wena mawufika le ekhaya wahlala nje. Ithi ngikusizeke ngamshiya emakhishini. Wamshiya emakhishini? Ngabuyela khona emakhishini ngathola esengekho umama wakho. Akekho waziyo ngaye. Emakhishini kwase kunabanye abelungu hayi baka mama wakho. Yaba kanjalo indaba yami. Nawo phephisa kodwa ukugcina kulobo buhlungu bukanjalo. Akekho wayethanda, nami ngangathandi ngobaba wakho. Cabanga ukuthi nomama wakho wayengathandi, kodwa wadukelana nomuntu wamtholisa ingane.
akayihluphanga naye ngokungifuna ngoba kwakhe nje kwakufanele ayongifuna kuma Pick n Pay babezomtshela ukuthi usendaweni ethile. Uyazi mina bengingizonda mina manje. Awungabusangizonda bakwakho ukuthi angilahlile kodwa lotho angilahli ingane nasi ingane zami zonke. Ingakho ngikuphe i-direction waze wafika lapha wena. Ngoba ukuba bekulahla bengeke ngiyivumi indaba ye-direction yokuthi ungithole. Isizathu engibona ukuthi umama wakho isona esamenza ukuthi angakuvezi noma angakulayeli mina ukuthi wayengafuni uyiNatali. Bekelwa naye ebelwa naye. Bengafuna ukuthi ngize la ngikwazi. Angithi uyabona ke kunzima akafuni wazi ubaba wakho. Eqinisweni mina zange ulahlwe. Funa nje lento ibe sekhanda lakho ibe clear. Mina ukudibana kwami nomama wakho ngadibana naye wangitshela ukuthi ngangigane kwaTumane sengahlukana sesadivorce noTumane. Saphila wangijikela. Bengijwayele ukumthatha ngimuse esontweni ethuyolala kudadu wabo kuphikuphi eSnake Park ngemoto ngiphinde ngimlande umebuya. Kanti lokho ngimuse esontweni sengimusa kumfundisi osethanda umfundisi. Ngelilanga wathi ngaphinde ngimlande. Sahlukana kanjalo nomama wakho kahle. Ukuze umalume wakho ngimlaphi. Umama wakho walanda umalume ekhaya. Ngaya khona emakhishini ngafe ngamenzela isiwasho waphalaza idliso laphuma waphila. Uyangazi umalume wakho ngaleyo ndlela kodwa ukuthi nje ngiye ekhaya kini abangazi nomama wakho akazi la ekhaya. Into ekwenze wahamba wakhula wafisa ukwazi ubaba wakho yini? Bengilele emini bese ngiyaphupha umunye ugogo angimazi lokho. Kunjani nje lokho gogo ayinjani ugogo wambona? Sengikhohlile ukuthi ubeka. Okay kodwa wathini ke logogo kwena? Mangikhuluma naye antshela ukuthi iphuma kulabantu laba abanandaba nawe. Yabona? Hamba uye ekhaya. Yeah bese mina lephupho le ebengibuza umama ukuthi lisho ukuthini lephupho lelo. Bese umama abantshela ukuthi lo baba le obe amganile akusuyena ubaba wami. Ubaba wami uMek Mthetho okoZulu. Usutshela ubani ke lokho incazelo? Ngizotshela umama manje. Ekuchazela ngephupho oliphuphile. Yebo. Okay. Sengimngaka ngathi maybe mama last year bangiphuphelele phupho mama last year. Yaqala ifight yakho manje walwa nomama wakho wafuna isibongo sakho. Yebo. Wagcina wakutshela ukuthi wena uzalwa uMike Mthetho. Yebo. KwaZulu Natal. KwaZulu Natal kodwa ayusebenze kakhulu ndoda umama wakho ubelwa engayifuni ukuyifuna lento oyenzayo. Yebo. Kodwa wena wafoster waze wafika kubaba wakho. Uyindoda ngibonga kakhulu usebenzile. Bengivele ngikudinga empilweni yami ukuthi wazi nje kini nokuthi izinto zakho iqaqeke. Ngiyathemba nami ukuthi le esithukiselo sami sizoyehla. Yonke into yakho manje izoya phambili. Angithi izinto zakho bezingayi phambili. Ungazi kini uphahla isibongo ongesisone sakho. Bekwenzela izinto zesibongo ongesisone sakho. Wena malume kufanele ukuthi uthathe inyathelo. Angithi wondliwe umfana. Sekufana abuyele ayophaphatha ayobonga. Futhi njengoba umama wakhe ekutshenile ukuthi wena uzalwa inyanga. Yebo. Kunezinto vele beyizokwenzeka kuwe wena ungathi zenzeka kanjani. Kanti ufunwa yilabantu abadala. Lo gogo wawumphupha. Uye lo gogo ozala leli khehla. Okay. Kwenzekile. Manje kusukela namhlanje kuyakhanya. Yeah, welcome home. Okay. Welcome. Insizwe enhle kanje manje. Uthini nje emzimbeni wakho? Ngijabulile impela. Ngiyabonga baba. Ubonga mina mfethu. Manje ngitholile. Ngiyajabula. Nami ngijabula mina. Ngiyakubona nje ukuthi hayi induku yami liyashala. Awuvula isandla mo. Awusibone isandla uthinta yona. Uyayibona lento le? Letha ngikhombisa. Uyakwazi ukubona lento le? Yebo, ngiyabona. Uyabona? Iyafana. Siyabonga. Ngozala kubaba wakho mfana. Mangikutholile baba ngiyajabula. Hlala phansi. Usutholile ekhaya sokhululekile. Okay. Yonke into izokwenzeka. Sure. Ubona kanjani? Njena uyamukelwa la kusekhaya. Kani wena ngomama wakho lapho usazokhuluma nawe njengengane yakhe.
ngijabula kakhulu nje ukubona Nkosi. Nokuye ngiphuphe nokuphupha nkabe yami ngeke ngilale kahle. Yoke ngilale kahle. Yabona nje ingane yami ikhuluma ithi bihlupheka kanje sokola mina ngikhona ngiphila. Bekungangiphathi kahle ngijabule kakhulu ngoba isila ekhaya anything eyenzeka isinayo umuntu emfonelayo. Yes ngiyabonga kakhulu umama wakhe wamsupporta ngesikhathi ngingekho kufika ize bengaka. Nalapho wasebenza ngeke sithi kubi konke akwenza. Zikhona izinto ezinhle ezenzile umama wakhe ngoba ukwazile ukukhulisa ingane eyedwa. Ungaya ngumama mkhulu nangu umama wakho lapha umbingelele umxawone ngixoxe. Okay. Ngiyamboza. Sawubona mama. Yebo. Hayi ke kwamkhethi ngwanakhe. Katsepili. Akina uthatha nje. Hey mina ngijabule kakhulu mkhulu. Ngijabule kakhulu. Yazi ingane uma ilahlwe ubaba engasayinakile. Kubhlungu. Kubhlungu kakhulu mkhulu. Uyibuza ukuthi lo ngane leyo idleni, ikunjani, isimo ekhaya. Kanti ubaba uma ekhona connected nengane yakhe kuba kuhle kakhulu. Mina ngijabule kakhulu. Ngiyathokoza kakhulu komkhulu bonke abasenzele wonke lo msebenzi nasemathongeni ngiyaphaphatha. Ngiphinde ngiphaphathe esalukazini esingumama wethu lapha ekhaya ukwemukela nangendlela ebesilangazela ngayo sisizwile ukubona umza wethu. Ngiyajabula kakhulu. Ngiyakhuleka sikigedela ngoba uyibona yonkane. Ngiyakhuleka phahla lwendla kwamtakade. Mathukuthela Gundi Slave nangu kumntana nakho senimlande ezintabeni. Waze wafika la ekhaya ozaleka ezindaweni zasedolobheni. Senimlandileke waze walibona ekhaya. Memukeleni ke Nyambose, memukeleni Dingiswayo. Ngicela kini ke ngoba ngimletha kini nje ngenzela nimemukele ingane ngiyala ekhaya. Zikhanyeke izinto zengane ziye kukuvaleka kube lokhu bephikisana ngayo kanti nasi isibongo sami. Cela kumhlopheke eDingiswayo akwazi ungiphoxe nangelinye ilanga Makhosi. Bekufanele umfana ngwatele ngendlela okwenzeke ngayo ngoba akazi ukuthi kwenzekani. Uyena nje uthatha le information ayithola kubazali bakhe unina ukuthi hayi wakulahla wena ubaba wakho kanti akunjalo. Ngijabule kakhulu nje ukuthi ugcineke njoba ubungikwatela usangikwadeleni manje nakho ngizoze ngikhulume kakhulu mhlawumbe sakwatile. Angisakwatela ngababa ngijabulile. Ngibonga kakhulu nkabe yami ngiyabonga kakhulu ndodana. uNkulunkulu abe nawe uzokusiza ungesabi. Na udrink mkhulu uzothenga udrink ngendlela uzofona mawuza ngoDisemba uthatha amafoni kamama uthatha amafoni wami xhumane nawo wonke umuntu khona odadweni abangale eGoli nabo kumele ugcine uthola amafoni number abo uxhumane nabo. Ayifune inkinga uyangifonela belungisebenza izinto ezibalula ngiyakhona ukukufakela imali ukhona la ukhona. Ungasuka le ungenamali uzofike la ngikufakela imali akusadingi lutho manje. Asithemba ukuthi njengoba lo mndeni sohlangene emva kweminyaka eminingi kangaka bazokwazi ukubeka emuva konke okwenzeka ngaphambilini baqale kabusha njengobaba nendodana. Sofisela konke okuhle ukuyaphambili. Mhlawumbe nawe ungaba nenhlanhla oxhumana nalowo wakini olahlekile uma nje ungathintana nathi kule fax 086 511 740 kasithumele ne-email kwakhumbulaekhaya@sabc.co.za kaphinde futhi uthumele iWhatsApp yakho ku 087 062 5738. Indaba yethu emfushane kusihlambukeli uSamora uvakashela amaphakathi nedolobha laseGoli lapho ehlangana khona noSiphokazi Dlomo ocela ukufundisa imindeni kamama nobaba wakhe. Asizibonele lo daba. Idolobha lembali egqwesileyo iJohannesburg yama ngonyaka ka-1886 kwaye ngokwesibalo soluntu sika-2023 bekho abantu abayi-5.635 million kule dolophu eteketiswa njenge-City of Gold bonke bezofezekisa amaphupho abo. NjengoSiphokazi wakwaDlomo uphuma eGreytown. uSiphokazi usicelile into yobana simxhumanise nosapho lwakhe. Icala likamama wakhe uLumka wakwaNkwela owasweleka ngonyaka ka-2000 uyinotata wakhe angamaziyo uVuyani wakwaQhatyana. Manje bothuma mina sebethelekile fondini sishaya isipanzula lapha edrobheni sidojana neziphara ngenjongo zento bana sizova ibali lakhe uSiphokazi lubanzi. Sambeni. Igama lami nguSiphokazi ngwakaDlomo ngihlala eJoburg kodwa ngiqhamuka eGreytown eMvoti. Bengisacela ukukhumbula ekhaya ukuthi ungisize ngithole ifamily kababa wami nefamily kamama wami
igama likababa wami uVuyani Khatshana, igama likama wami uLumka Nkwelo. Umama bathi abaziyo-ke bathi uqhamuka Port St Johns. Wafika endaweni yasoThongathi ezodeda mina ngaleso sikhathi, then mayefika eze kuma wakhe ogogwami bathi uSigotshane. So mayefika wafikela kugogo owamthatha ngaleso sikhathi, ugogo igama lakhe uMathombo kaNzama. Washona lo gogo lo wethatha uma wami ushonela khona uThongathi, then kwase kuyaphoqa ukuthi asuke from uThongathi siye eGreytown la ngifike ngakhulela khona, ngikhuliswa ingane yakhe endala uSophili. Isibongo sakho sakaNdlomo sona siqhamuka kuphi? Isibongo engisithole isibongo sala engikhulele khona, because mangikhula I have to make i-ID and everything. So bathatha lesibongo sakaNdlomo kulomuzi lo engikhulele khona, bathatha lo sisi lo ongikhulisile bamenza uma wami. Isibongo sakwi-ID la ngikhulele khona. Ukhule umazi ukuthi uma wakho ubani, ukuphi, ebevakasha? Yeah, ubefika ekhaya ezovakasha noma ngangisamncane because mangikho mangaqamba mangishone ngina5, but I do have ama-memories akhe efika from uThongathi because wezama khona ukusebenza, lefika ezongibona and everything. Mawuzwa from abanye abantu ke bathi uma wakho wayemuntu onjani? Bayebethi uma wami wayemuntu owayengithanda kakhulu, but inkinga angazi noma babexabene nobaba kanjani because bathi wayengathandi ukuhlangana kakhulu nobaba wami because olosisi lo mengitshela uyasho ukuthi there was a time lapho baba wami wayembhalela umama incwadi emtshela ukuthi at least ke zama ukuthi ulethe ingane yami ngiyibone. I don't know noma baba baxabana yini noma kwenzakalani angazi. So ngokwazi kwakho ubaba wakho wayeumuntu wayekufuna, umuntu wayekuthanda. For ngendlela engitshelwe ngayo. Awusitshele ngefamily kababa wakho nolwazi onalo malunga nefamily kababa. The only thing I know about the family kababa wami is that wayezalo uthisha omkhulu. That awazi ukuthi wephi area ebidolophu? No, ngazi ukuthi Port St Johns. Angazi noma baba umakhelwane noma kanjani, kodwa khona engikwazi ukuthi uma wami nobaba wami they are from the same area. Injongo zakho zokuzama ukuthi uthole usapho lwakho zezokuthini ufuna kwenzeka le? Ngizokwazi ukuthola la ngiqhamuka khona imvelaphi yami, ukuthola kuyongisiza ukuthi ngazi ifamily yami nefamily yakababa wami. Bukele babhlungu ke xa umntana kufuneka akhangele usapho lwakhe ngokuphelele icala likamama nelikatata. Bekubonakala ingathi akho mkhono. Kodwa ke thina bekhumbula ekhaya sinithembile apha emakhaya into bana ukhona uzawuphakama asibhalele athi khona umuntu endimaziyo kwisapho lakwaqhatyana okanye lakwankwela. Bawunalo ulwazi sithumelele iWhatsApp phana ku 0870625738 okanye usibhalele i-email kukhumbulekhaya@sabc.co.za. Ungandwendwela newebsite yethu www.khumbulekhaya.net.za okanye phana kumakhasi ethu onxibelelwano phana kuFacebook, kuX nakuInstagram. Saqhubeka nohlelo lwethu mbukeli, kanti manje sesingena engosini yethu lapho sikufundela khona enye izincwadi ezivela kubabukeli bethu lapho befuna khona abalahlekile bakubo. Kanti akusihlwa ifundeka ngalendlela. Hello sis Andile and the Khumbulekhaya team. Please help me find my mother. She left me 30 years ago and ndishiya kutata wam onguThemnkosi into zakhe mhlaba ongasekhoyo. Utata wayehlala eFort Beaufort nam. Waze wandisusa apho wandizisa eMdantsane kumakhulu endaye ndakhulela kuye. Umakhulu naye akasekho ngoku. Igama likamama nguNonzaliseko Nzothoyi. Kodwa I'm not really sure. Ndicela nje ukhangeliswa ukuba ndimdinga kakhulu ebomini bam. Ndiyacela ndiyabongoza sisi and i-team nizame please. Ndakhe ndeva ngathi umama lo ungowase Uitenhage ngasebaleni elidala. Ndicane ndikhangelise mna ndisemdantsane eMonti. Regards, uThobane Nkwalase.
Mhlawumbe mbukeli ungaba nolwazi ngokuthi kwenzekani kuNonzaliseko Nzothoyi ongumama kaThobane Nkwalase ekuthiwa useUtenhage. Sicela usithumele ifax ku-086 511 7440 noma usithumele i-email kwakhumbulekaya@sabc.co.za phinde futhi usithumele incwadi yakho ngeWhatsApp 087 062 5738. Kwezinye zenhlelo zethu ezedlule mbukeli sakuvezela indaba emfushane kaJohn Arends wase-Orange Farm wayicela sisize simfunise amadodakazi akhe amabili ahlukana nawo esemancane. Emva kokuba sithola impendulo sibuyela kuJohn Arends ukuyobona ukuthi ngabe le ndaba izohamba iphelelaphi. John Anthony Arends ngokuhlala e-Orange Farm bengifuna ikhumbula ikhaya ukuthi incede nabantwana bami uSandra no Charmaine. uSandra waka Arends, uCharmaine waka Van der Westhuizen. Sithola ngo-1985 awathola ushuto omunye umntwana sena 1 year uSandra uCharmaine nathi na 3 to 4 months. Ngokuthi umama wakho wayiphuza kakhulu utshwala yikho manje ngamgodusa kaloku ngamuse eTredok. Usho kade bebancane leso sikhathi abantwana bengakwazi ukutholana nomama wakhona. Nomama wakhona bangithadisha ukuthi bazongishaya le Credok. Ugama lo mama lo abantu alathi kuSandra kathi kuSarah Van der Westhuizen. Mnandi uDoris inkosikazi yakhe. Ndadibana naye wangiqalela ukuthi unabantwana ababini uSandra noCharmaine. So lo tata ixesha elonke begula engekho right from ugule 2021. Ndathi kuye hayi masike sibhalele ukhumbule ekhaya. Sike sifundise ngabantwana ukuthi abantwana bakho baphi. Ngoba ngicabanga ukuthi noba wenza uphathwa i-depression ayindaba yabantwana bakhe. So kwafika kimi ukuthi hayi before kwenzeke something ngami ngifuna ukubona abantwana bami. Siziba ngcono ngoba ukhumbule ekhaya ebuyile nje. Sinethemba noko ukuthi sizabathola abantwana. Lokho siyajabula ke ngokuba umkhondo wabantwana sifumene. Kwasala kunenjabulo enkulu kakhulu ngoba masizibona eTV saba nethemba ukuthi abantwana sizabafumana. Siyabonga ukukhumbula ekhaya ukusifunisa abantwana. Ababhetele basingabathola abantwana laba. Utawuzodependa kuyo ukukhumbula ekhaya. Bazobathola ngeke babathola. Ndingajabula baba ngatholakala ngoba utata wabo uyabadinga empilweni yakhe. Ndingajabula kakhulu bangabako lambo sizalithatha singabafumana. Mhlambi kuyaba ne-change uyakabe ngcono ubaba sendlini ekuguleni xa bangatholakala abantwana. Ndicinga uba uJohn uyazisola ukuhlukana kwakhe nomama abantwana bakhe ngoba uyasaba unovalo. Kubalekile ukuthi ndibe seduzane naye ngoba umuntu ongenampilo and uyajabula uyothukile. Siyaphuma ngoku siyahamba sinethemba ukuthi indlela isawuhamba kakuhle lapho siyakhona. Ingathi singabathola abantwana. Asazi nokuba bazasamkela na okanye ngeke basamkele. Sesiyawubona pha phambili siyazi. Ingaba umkhulu John Arends uzokwazi yini ukuhlangana namadodakazi akhe emva kweminyaka eminingi kangaka ahlukana nawo? Asizibonele kulolu hambo luzothatha amahora athi awabe isikhombisa njengoba sisuke e-Orange Farm eGoli silibhekise eHalfmary e-Eastern Cape. Iziba ngiright ma. Ngasingabafumana abantwana la. Nami ngiyajabula ukuthi ikhumbule ekhaya bangabafumana abantwana. Sifisa ngathi singabathola sibafumane bephelele. Ndifisa ngathi into abangayiva kutatabo ukuthi tatabo ukuze abashiya wabashiya kanjani ukuthi kwenzeka ntoni phakathi kutatabo nomamabo. Ngathanda ukuba khona ngizova iside le stories kwamama abantwana ukuthi kwenzeka ntoni ukuze bahlukane. Ngathanda ukuyazi lonto.
Kokoda. Ungakhwela isitulo. Edi. Ek is John Arts. Ek wil weet, Sarah sa ma play. As ek die. As dit. Ek wil weet van die 2 kinders. Wat sy gehad het. Kinders is nog hier nie. Hulle is hier nie. Kan ons sit? Neem 'n stoel. My name is Doris. Ndingumfazi kaJohn. Ja, ke jy gesien op die TV nou waar jy gepraat het. Okay. Ons het gekyk kan. Sarah. Nahlukana kanjani noJohn? John het gelyk rondloop by. Maar die jong gewees het, ons het met die kinders Abba en Betty. As hy Vrydag geloop het, dan kom hy Saterdag of Sondag terug. Nou, ons het nou nie reg gekom met dit nie. Sien, ons het altyd gestreek en hy. Ek laat ek maar huis toe kom, toe geef vir my geld, toe loop lei my op die trein, toe kom ek huis toe met my 2 kinders. En net 2 kinders. Eerste een is Sandra, tweede een is Charmaine. John mazuthi wawuphuza kakhulu. Hayi andifihli loo nto ndandinamaxesha kakhulu wahlukana nawe ngendaba yophuza. Nee John, nee jy daarom een tyd die waarheid praat ne. Nie joke nie. Praat die waarheid. Jy het rondgeloop, jy het gehou van meisies. Haai. Miskien sou ek en jy nou nog mekaar gehad het. As jy nie sulke dinge gedoen het. Nee, bakeso. Awuthethi nyani. Inyani iyafuna. Iyafuna. Awuthethi nyani. Manje kubuza ukuthi nahlukanela ntoni noSarah uthi wena uSarah wayephuza kakhulu. Wamthatha wamgodusa, wahamba nabantwana. Uyayibona inyana ayidibana. Over sy lewe sonder sy kinders. Phendula John, thetha nawe Sarah. Over sy lewe sonder jou kinders. Lewe was onder sy broer. Onder sy broer. Elke dag gedink om hulle. Ja, ek het gedink van hulle. Ja, ek is maar nog die Sarah wat ek gewees het. My kindertjies alleen groot gemaak wat my ma en my pa oorlede. Hoe werk hulle daarom, Charmaine was al in die Kaap gewees. Sandra het baie siek geword. Hy stuur sy altyd vir my geld. 2000, vat ons vir haar sang. Omdat toe word sy nou daarom beter van hy tyd af. En nou eet sy nou pille nou. Laat sy nie weer kan. Ek is alleen gesikkel met my kinders. Charmaine groot gemaakt, toe los sy die skool, toe loop werk sy in die Kaap en sy het altyd vir my geld gestuur as ek geld so. En ek sikkel nou nog met haar, want sy loop nou nog onder die dochter. Kuluma John. Waar Elbert nou jy die naartoe gekom, maar jy kan nie eens een woord praat nie. Waar Elbert? Jy was maar liever soos wat jy gepraat het, 'n foonnommer soek, 'n beltjie, 'n praat jy met die kinders. Maar jy wil dan nou nie praat. Dat die kinders nou hier kom, hoe gaan jy vir hulle sê? Ek is hulle pa. Umneniphatha kabuhlungu andifuna uxoka Sarah. Ngoba bengisuka phaa eGauteng ndithi ndizama ukuthi uJohn makafumane abantwana bakhe bazane. Bengalindelanga ukuthi ungaphalaza inyembezi ngolu hlobo. Serious, I'm worried. I'm so sorry, sis. Okay. Sorry. Khanat. Right. Akho njani wena? Sibona nathi. Sendro Khanat. Alright. Samjo. Alright. Udala ngithi kubabeni makanifuna. So ke wazaba wayonifuna le Eldosa kanifumana. Thina sakhuliswa ngustep tata wethu. Ayisesikhulise sabadala. Uyangona sicelela ba. Angotata wenu. Mameni akafuna utata wenu. Ibhlungu. Hayi pain leyo. Endibheka uSarah zange amfuna uJohn. Kwakufuneka yenza imizamo wamfuna uJohn. NoJohn ayiphushwe ndim ukuthi makafune nina.
ukuthi nikuphi na nisaphila niphethe kanjani niphile iphimpilo uphushwe ndimi ukuthi kakufuna abantwana bakho. Ngiyabulela ma. Ngibulela kakhulu. Ngoba umama manje ndibuza mama utata egoku step tata esesixelele ba asibota kuphi kwethu otata. Manje sithi hayi useGauteng uJohn Arends Tonton. Ndathi ngenye imini nathi ke sifuna utata ethu. Ngibuza nomama. No John abantwana bena ngapi? Shamaine basityar selwe basitweya. Baya kuphela. Seyet nog titi gedrink. Yene TV gedrink. Ja, kudala. Makakala groot het hulle nou so groot is. Bensokola ngodadewethu omdala kunami. Ephambana udadewethu. Wamelwa ndim. Ndophangele eKapa for imali bamama kaMnyange. Ena ngoku akarayithanga. John Pendula, untwana bakho. Ayo bhayi. Asithaba apha phambi kwakho. Uthini ngathi? Thina ngakhethu uthini ngathi? Awuba ubusifuna nyani okanye ubungafuni? Ngifuna. Umpraji noni. Unifuna nyani ngoba uyagula une-depression kule ndawo akuyo. Uneswekile une-high blood angilali ebusuku the way agula ngakhona mase ivukile i-depression noba ngihleli naye ngesinye isikhathi abe nendawo sithi ndimbuza ukuthi yini yabona ngokomntwana esingqali khona into ayicabangayo mari akakhona ukukhuluma so ndathi hayi ngcono anifune maybe mhlawumbi mangahlangana nani nibe ne-connection kunye nobabenu mhlawumbi at least izakwehla yini ansika i-depression. Niyokusina mayizwiki isikara oyizwa nibhayi. Auntie. Sendra khuluma ukuthi umkwatela ubabakho kanye kanjani? Akuqumbanga. Akuqumbanga. Thanda uthetha ke yena. Athanda uthetha lo. Ufana ubabakho nabakhona singomuntu uthethayo. Athanda uthetha lo. Kanje vasikahlale twa. Xolisa John. Acingi. Ucela xolo into yonke oyenzileyo. Xolisa. Ngiyaxolisa. Right akonqane. Asiyazi phakathi kwami nomama mama beqhubeke entoni. Kanti ndiyabulela usifunile ukukhumbula ekhaya. Awu mama ethe sithi ufuna abantwana bakho. Isikle kusay auntie. Sikle. Sandra tatakho lo simblame. Jonga amacala tasekhaya. Bakhe. Uthi sorry. Into yonke oyenzileyo kuthi ngiyaxolisa. Axolisa. Khuluma John, sorry ngento yonke oyenzileyo yaxolisa kuwe. Uthethini? Ngiyaxolisa. Abone labazukulwane. Jabulela unasi. Welcome to my home, Ghost. Jabulela ukwazi. Welcome to my home. Thank you, sweet. Ngiyabonga ukukhulisa abantwana bakaJona. Bonga kakhulu. Nee, ek voel baie bly dat my kinders hulle pa gekry het daarom gesien het en hulle is ook bly. Ek is dankbaar en ek is dankbaar vir sy vrou ook. Hy lyk bietjie siek regtig. Ek sien hom is siek en hom sien hy siek. En ek is ook siek, ek het die hoë bloed, ek het suiker. Ek loop ook maar kliniek toe. Was gister reeds oor die kliniek. Nou moet ek nou weer maandag gaan my hoë bloed loop kyk. Ngizizwa betere ngoba ngibabonile abantwana ba-right. Ngiyabonga kusara ukukhulisa abantwana kuyi-one. Akafuni ukuphendula sazi uba sizawuthini. Kusho ukuthi uyawazi amatyala wakhe into wayazenza kusera. Ndizawuthi udliwa ziintloni. Ek sien soos wat ek sien by my sien ek sy sal daarom die kinders mooi oppas soos wat ek haar sien. Yavuya mina. Yavuya ukufa. Ndimbonile utatami. Uright. Kathanda uthetha. Fana nentombi yakhe. So akondonate it. Ngixolele mina. Ngoba afune njonge macala. Njonge kumama, njonge kutata. Bangubani phakathi kwabo wrong. Dale belambile. Ngangasikhulisa. Lelo ngifuna imali. Dane uqhubeke sibe ne contact. Ngoba nje mesitsho naye ufuneke seyovisita pha. Angiziwa ngi-right njengoba sengifumana abantwana nami ade ngizange ngibhilive ukuthi ngizobafumana abantwana ngifuna ukuphila nabo bengibhalele njalo bangifonele bengitshela ukuthi inamba nabo bakhona ukuthi ngiyabonga ngoba bakhulisile abantwana. Singeze saxela kakhulu ekuthini kwenzeka kanjani uJohn agcine ngasahlali nabantwana bakhe ngoba manje okubalekile kakhulu ukuthi
wabonile amaphutha akhe kanti useyazibona manje nesidingo sokuthi aphinde futhi azame ukuba ubaba kumadodakazi akhe nakuba esekhulile. Sibafisela konke okuhle nokumhlophe kulesiqalo sabo esisha. Uzunganyakazi ke mbukeli ngoba emva kwalokho izithombe zabalahlekile kuleli sonto siyalandela. Esithomeni zabalahlekile kuleli sonto sivela ngoRimakatso waseMahikeng ocala ukufundisa ubaba wakhe osesithombeni uJoseph Gauta Malinga owasebenza eGoli ngabo-1990. U-Aaron Njova ufuna udadewabo uMary Kanjova osesithombeni wanyamalala ngeminyaka yo-1990 efuna amatoho eGoli. Kanti uNomakhaladi Veronica Xulu noNosibongo Xulu bacala ukufundisa umfowabo osesithombeni uZinto Evarastas Xulu owayedume ngeli kaMasbi. uPuleng Madeline Mulifi osesithombeni waseThembelihle ucala ukufundisa ingane zakhe ezimbili uNokuthula Chabalala noMjalifa Chabalala agcinana nabo kudala. U-Andisiwe Qoqweni yena ucala ukufundisa umaluma wakhe osesithombeni uNdumiso Tichala Qoqweni wakwaMashu wanyamalala ngo-2006 kuthiwa nokubonakala emahostela aseMlazi. Nangu Irene waseRustenburg ucala ukufundisa umzala wakhe osesithombeni uNkele Kashoni noma Muthwayedi wahamba ekhaya ngo-2007 engashiyanga nomkhondo. Nangu Joel Khumalo waseWitbank yena ucala ukufundisa indodana yakhe endala esesithombeni uLucky Billy Khumalo agcina naye ngo-2014 ithunywe esitolo. Bese kuthi uRosalina Mashele acela ukufundisa umfowabo osesithombeni uAdam Madonsela Mhlongo ophinde azibize ngoBaptista Ernesto Nyatumbo owanyamalala ngo-1987. Kanti lapho esithombeni sinoMusa Nkosi waseMpumalanga ofuna ubaba wakhe uClass Maphepha Mfukeng owanyamalala kudala elibangise eKapa nomphathi wakhe. U-Elizabeth Kokwana Sibiya ucela ukufundisa indodakazi yakhe esesithombeni u-Esther Muloyi owanyamalala ngo-2021 ukhonjwa ngapha emaplazini asesizanani. uMduduzi Mabaso osesithombeni waseCarltonville ucela ukufundisa umama wakhe uNomzilikazi Nomvula agcinana naye eminyakeni eminingi edlule. Mbukele nangu uCawekazi Nathania Loliwe waseLady Frere ucela ukufundisa ubaba wakhe osesithombeni uEric Joseph Sibiya oseswatini owanyamalala kudala. Kanti lapha esithombeni sinoWilliam Obakeng Manji waseRandfontein ucela ukufundisa ubaba wakhe uJimmy Mathato waseMgungundlovu noma umndeni wakhe. Bese kuthi uNelly Zwane eDumbe yena acela ukufundisa umshana wakhe osesithombeni uSiphesihle Mthethwa wasePaul Petersburg owanyamalala ngo-2003 elibangise eGoli. Mbukeli sivala ngoMenzi Ndlovu osesithombeni wasePotchefstroom ucela ukufundisa ingane zakhe uSindi Busisiwe noZama Okuhle Mtshali agcinana nabo iminyakeni eminingi edlule. No, a ke itse re go reke reng fana e le nna ke fitlhile madi wa tsang flopela bona le bana a senge ke no tlhakana go sinse ke tloa da ka mo ke leng ka teng ke feletse nne tsong fana ka mo kompona nga teng ke nna ke le so kumathanzima mama wasweleka ngokubuhlungu ke ukuthi asazi ukuthi bamngcwabela kuphi wangcwatshwa abantu bakwamasipala. Mbukele sethemba ukuthi ulithokozele uhlelo lethu lakusihla nokuthi likufakele ugqozi lokwenza umehluko emndenini wakho kanye nakwabanye. Asiphinde sihlangane futhi ngolesithathu oluzayo ngehora lesishagalolunye lapho kakhumbule ekhaya ku-SABC 1. Nilale kahle.